Ngibulisa lithi lenkosi nawufunda ku Daniel chapter 2 verse 28, say there is a God in heaven who reveal mysteries, what will happen in future. I know some of you nizozibuza ukuthi ayi ithi ikhona lento ekhuluma lo muntu, but uthi Jehova ngikhulume ziningi izinto ezizokwenzakala kule nyanga ya next month, which is uSeptember, but uthi ngikhulume lena kakhulu igijime phambili. Uthi next month uCyril Ramaphosa inyanga yakhe yokugcina yokuba ipresident yase-South Africa. Uthi even nenyanga leya next month uSeptember ngeke iphele khona into ezokwenzakala kuCyril Ramaphosa, into engasi-right, into embi. But let us pray for the president of South Africa, Cyril Ramaphosa, because I saw ngenyanga ka-October ngibona bazobeka upresident omusha ozoba ibambela until kuze kufike ama-election, babeke upresident omusha. This is what the spirit of prophecy is saying. Uthi umoya wokuprofetha, umoya wensindiso, umoya omkhulu okudlula yonke imimoya ekhona emhlabeni, uthi uJehova ngitshele wonke umuntu ophila eSouth Africa. This is what the spirit of prophecy is saying. Uthi next month upresident Ramaphosa lona okhona manje ngeke ayicede inyanga ya yangoSeptember ayi-president yase-South Africa. Khona into engasi-right ezokwenzakala empilweni yakhe ezombangela ukuthi a-resign with immediate effect. I can see the announcement. I see a new president in South Africa that is going to come from the ANC until after ama-election. This is what the spirit of prophecy is saying. Lithi lenkosi yini umprofethi? Umprofethi abantu ebakwazi ukubona izinto ezandlula nezinto ezizokwenzeka. Umoya wokuprofetha uthi next month, next month. Praise the Lord.